Sanibona malume. Ngane ngane. Yebo. Hamba kanjani? Hamba kahle. Hawu uJehova muhle mfowethu. Yebo. Ya mfowethu. Eh malume khona into engangiphathi kahle. Yini le? Cela ukubuza yini abantu abaningi uNkulunkulu kungabi lula ukuthi babusise? Kube lukhuni ukuthi ibusise ifinyelele kubo. Yebo. Hey, inkinga baphezulu abantu. uNkulunkulu kuyaye kube lukhunyana ukubusisa umuntu uma ephezulu. Ake ufunde incwadi Luka 19 verse ba verse 1. uNkulunkulu uyayethanda ukuthi umuntu ehle ukuze ezombusisa ngoba mawuphezulu eyi amathuba okubusiseka mancane uphezulu. Wangena wadabula eJeriko. Manaka awuthi wangena wadabula eJeriko ngomoya ngizwa umoya. Wangena wadabula eJeriko. Wangena wadabula eJeriko sondela ube la. Funa ukuzwa kahle. Wangena wadabula eJeriko ngena uJesu. Yeah. Kwakukhona umuntu. Kwakukhona umuntu. Igama lakhe. Igama lakhe uZakewu. uZakewu. Esikhulu saba sabathelisi. Isikhulu sabathelisi. Yabona lo muntu wayesikhulu, wayerich. Wayephe wayemuntu ophezulu, erich. Esicebile. Ecebile. Wafuna ukubona uJesu. Kodwa into enhle ngaye lo muntu noma wayecebile erich umuntu waphezulu ephezulu kodwa wafuna ukubona ubani? Wayefuna ukubona uJesu ukuba ubani. Ukuthi uJesu ubani. Wahluleka ngabantu. Wahluleka ngenxa yabantu. Ngokuba ngokuba emfushanyana. Wayemfishane uZakewu. Ya. Wagijimela phambili. Wagijimela phambili. Wakhe wakhwela emthini. Wayesegibela esikamori. Esihlahleni sesikamori. Hey baningi abantu abaphezulu esihlahleni sesikamori. uNkulunkulu ufuna ukukubusisa manje ke uphezulu sesihlahleni sesikamori. Wathi efuna ukubona uJesu. Yeah. Ebenza ka Ebeza udlula khona. Ebenza udlula khona. Yeah. uJesu esefikile kuye. Waseyafika uJesu kuyo le ndoda iphezulu. Yeah. Wabheka phezulu. Wasebheka phezulu. Wambona. Waseyibona le ndoda iphezulu. Wathi kuye. Wathi kuye. Zakewu. Zakewu. Sheshe wehle. Shesha wehle. Uyabona ke ngaphambi kokuthi uNkulunkulu akubusise yehla. Yabo ngoba namuhla ngiyakuhlale ngiyakuhlala endlini yakho. Ngokuba namuhla ngizohlala kodwa shesha wehle. Hey kunabantu la emasontweni abaphezulu. uNkulunkulu aze agcine ngababusisi ukuthi baphezulu abangazi nanokuthi omunye umuntu yini. Omunye umuntu uma kungena incwadi yesimemo ebese ethi awu simenywa lapha kwasibanibani labo kulomusa bangenalutho asithi nalapho yini na baphezulu abantu uthi uNkulunkulu shesha wehle uJehova ukuze kubusise ufuna wehle kuqala yehla nje namamiliyoni akho umazi omunye umuntu ukuthi ukuze uJehova ezokubusisa washesha wehla washesha wehla Wamkela ngokujabula. Wasemamukela ngokujabula ngoba wehla. Ukube le ndoda yehlanga uNkulunkulu wangeke ibusise. Sebembonile. Ukhanguna ukuthi igwili eziningi ziba nengane eyodwa noma ingabi nayo. Ingoba zehli. Isigwili masifikile emcimbini kubekwe lezi zihlalo lezi eziyiplastic zamathende. Lezi ezifakwe emathendeni asihlali isigwili sima ngeenyawo sithi awu singahlala esihlalweni seplastic. Uphezulu kafuna ukwehla. Sembonile. Omunye uhamba umlomo umhlophe ethi ngendlela mina kulezi yini i-take away ngendlela i-take away funa iplate elithize mina nesipuni esithize aze ahambe umuntu elambile ingana uphezulu kafuna ukwehla ya Sembonile. ya Ba bakhona bonke. ya Bethi ya uya kungenisa umuntu oyisayoni. Ba oyisoni. Oyisoni. Bathi kabantu hey ngoba abanye abantu uNkulunkulu uma sefuna ukukubusisa baye bengathandi bathi uzongenelana emzini walomuntu ngoba uyisoni. Kunabantu la emhlabeni abangabahluleli aba-judgmental ngolimi lwesilungu ukuthi uNkulunkulu noma esekubusisa ngoba phela uNkulunkulu kanawo amagqubu cha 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 kanawo amagqubu njengathi uthi uma niyivuma niyibika kuye uyamthethelela manje-ke thina eyi sinamashalovu sibekelene sibekelene manje bathi abantu kujesu Uzongenelana emzini wale ndoda ngoba iyisoni. Kodwa uJesu le ndoda wagcina eyibusisile ngoba yehla. UZakewu wema. Uya. Wathi enkosini. Ya. Bheka Nkosi. Ya. Ngiyaba ngiyabapha aba abampofu ingxenye yemphefumulo yami. Ya. Uma ngimamukelile umuntu into ngiyibuyisa iphindwe kanye. Isiningi ngane, isiningi. Uthi ke lo muntu ngiyabapha abantu ngikwenza konke kodwa into waseyifuna wayesefuna ukubusiswa. Kodwa ukuze busiswe kwathiwa yehla. Mina ngafica enye indoda lapha emoli imile iphethe oplastic abaningi ithi awu baba ungene netekisini ithi hhayi ngifuna ukuhlala ku-front seat phela ngiphethe esontweni ngathi mina we baba uzoshonelwa ilanga hey shem uzoshonelwa ilanga umile-ke la ngena emotweni ukuthi uphethe esontweni awuthi nasematekisini abantu sekufuna uhlale ku-front seat uphezulu kafuni ukwehla. Hayi inkosi inibusise bashana bami. Amen.